Hallelujah. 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 Angibingelele bazalwane egameni lika Jesu. Bingelela abefundisi bami bonke baba bonke. Egameni lika Jesu. Ibingelele iworship team yonke. Asidlalela insimbi egameni lika Jesu. Sesizongena etendeni ke madoda umuntu wasetendeni lo. Futhi ngiyanizwa niyalazi. Ibingelele omama bambonke obaba my Jesus. Ngibona no mama bami abangiphethe. Ngeke nje ngishumayele ngahlabelelanga umama wami ushezi. Ngibona umama wami ushezi. Esiyibamba naye erenke. Amen. Nokuthi ngizwe erenke ngadonswa uye ehlabelela. Nkosi Jesu. Sithi ukuthi nje ngoba sikahambi sisazohamba. Amen Jesu. Ngadonswa uye lo mama lokho ehlabelele ngimi ngale kwelokho ngangithandaza futhi. Hlabelela ngithi lo muntu ohlabelela kanje. Awulandela lo mhlabeleli ngaye ngafika kuwo. Uzowuhlabelela mase ngiyashumayela uthi icilongo selizokhala bakithi. Nkosi Jesu. Ithi sondelane sikhuleke. Lapha ke enikhona abazalwane ikithi la ngubhuti omdala la. Amen Jesu. Ngubhuti omdala wala haleluya. Amen. Ubaba wami umfundisi wala ekhaya. Amen. Yona ndoda yangikhulisa ingisusa phansi. Ingifundisa ukushumayela ukuyiphatha evangeli into uyiphatha kanjani umuntu banjani. Sengithe ngithi nje ngambona ukhona haleluya. Ngiyambingelela ubaba wami yona ndoda yangikhulisa ke. Yangifundisa idiscipline. Iyona into engingasabi ke ngayo ukuthi idiscipline into enginayo. Ngadiscipline kakhulu. Haleluya. Nani niyazi ukuthi kuumlando indlu engaka yakhiwa yibandla. Kodwa le yakhiwa uyu umfundisi. Wayakha yedwa akhomnikelo webandla kuthiwa kwakunikelo. Kwakunganikeli ibandla. Amen Jesu. Ngangixova udaka la eyibekela futhi ezakhela. Engaqashe umuntu. And akuyindlu yokuqala eFaith Mission usishiye nezindlu ezu35. Amen Jesu. Azakhile ezinye zakha ngemali yakhe. Amen Jesu. Yonke haleluya. Amen. Leyo ndoda ake ekhulise mina nansi ihleze emvu baba wami umfundisi umfeka. Yangikhulisa haleluya. Ngiyambonga kakhulu bese ngibonga abahleli bethu baba ufakazi nekomiti lakho baba ayi niyasebenza abazalwane. Amen. Nisebenzile ngithi ngiyabuka nje ngibona kuhla ke sibashayela izandla. Bazalwana ke sibashayela izandla. Sibonge nje yonke into eniyenza ubazalwane inhle. Nesibindi ke eninaso bashumayeli basemabhasini ukuvela usukume nje uma ebhasini ushumayele bekhuluma abantu abakhulumayo ushumayele thina ke hayi sizingulube zentaba ke nje erenke la sinendaba uthuka uzuyeke uzuthule angithi uNkulunkulu lento wake wayenza uyakuzwisa yona na yabo lo muthi wakwuphuzisa omunye umuntu nawe usazowuphuza ngelinye ilanga. Amen. The time wenza into embi manje kubantu ukhumbula nawe kusazokufica and awuzukuhamba kulomhlaba kungakuficanga. Nathi babethi mabeshumayela sometimes isedelele sengicasulwa yini uma sebedelela sekushumayela mina ngoba phela kumele bedelele akubona futhi abedelelayo akubona abangafuni ukungizwa kodwa ilo owayekimi nami usaba uhlupha ngokuzonda umuntu angithi nasemsebenzini uzonda lo muntu nje ukholwa ingoba understand ukuthi akusiyena owenza lento kodwa mhla wabamba lokho ukuthi akusiye uzoyeka ukuba nabantu ongabakhulumisa uphinde sande uzoma phambi kwethu uzosithela ngotwayi kanti umuntu ongathetheleni thanda nokuma phambili unjalo nje. Ngoba iyodwa into ezosishaya abafundisi njengoba ngimphambi kweni nje bese ngazi ukuthi ukuma phambi kwami phambi kweni ngoba ngingcono bona ukuthi umumi phambi kwabantu uyibona usumkhulu noma usuke ebandleni elikhulu awubusabuka ukuthi umusa kaNkuluNkulu ukumise naphambi kwabantu abangaphezulu kwakho. Jesus. Ileyo nto esishayayo nokwazi ukuthi amasonto ethu makhulu
sifike siqhakambisa isonto kakhulu kanti isonto nesonto linezigebengu zakhona isonto nesonto lineyinkinga zakhona uyabona mangibona into enhle kanje yenziwa abazalwane ngoba phela thina siyakwazi nokugxeka into yethu thina sigxeke igxekwe yithina abazalwane enganeyindaba zethu ayikhishwa sifike emathaveni ifikiswa yithi kodwa sizizwe zasemathaveni kodwa ezabazalwane ziyaphuma zikhishwa obani kunamagundana la ngaphakathi ujajuliswa ukuthi ubona ingane ekhonzezayo nimithi hayi ukuthi ziyahlala le sound ziyahlala vele laba bahlala laba kusho umuntu ma abantu bezwe sebenishaya babhanqa konke abasho ukuthi bekuyi fake machine bekuyi sound bekuyiwese shaya yonke into umsalwane amen Jesus but ngoba ukhulile mawuthola ithuba nje uzibona usumkhulu mina ngafundiswa kwathiwa namagama la okubizwana ngawo ngingawathandi mina sibingelela uGcobo lika Bishop sibingelela umprofeti uGcobo lika mprofeti iziphela inkonzo awukazuzwe ukukhulunywa ngoJesu kulokhu kukhulunywa ngomprofeti kukhulunywa ngobishop kukhulunywa ngompostoli safa umpostoli kanti uvela nini uJesu kukhumala madoda kwasusa uJesu endaweni yakhe kwabekwa abantu yikho nezinto ingasenzeki njoba ngimphambi kwakho namhlanje sithi ukuthi kancane ngithandazile uNkulunkulu ukuthi umuntu engizoma phambi kwakhe ufuna kushintsha impilo yakhe ayizukushintshwa ukuthi ngobuhlongo izoshintshwa ukuthi uNkulunkulu uthandile ukuthi ngohlongo kodwa mina into engiyikhulekele ukuthi umuntu engizoma phambi kwakhe uNkulunkulu ngizoma kubantu abaneyinkinga ezahlukene ngizoshumela phambi kwabantu ababhajwe emgodini engafani angithi mangisuka phambi kwakhe afike nasemzini wakhe ezumehluko ngeke ngikwenze mina lokho ngoba nami khona lapho kumele ngiphume khona engibhajwe khona kodwa uNkulunkulu angawenza umusa namhlanje alalele akukhulule kuleso simo uma ukholwa amen Jesus asiphuthume ezwini ngoba bazalwane mangisuka la kunomshado ekhaya ngisayoshadisa ekhaya futhi ngisayoshumayela nakhona ekhaya angifune bese bethi niyabonakala amakholwa ake anti phela bona manje abasiba abazalwane uyabona uyalibona ke ngani uthi akuyilisonto ngesonto awungitholi ke ngesonto ngisho aba nomncwabo ngeke ungithole wangifundisa lokho baba wangikhulisa ukuthi ngingaze phula zonke izinsuku kodwa ngingaliphula isonto akumele ngilove engidlini kaNkulunkulu ngisho ngaba nomshado mfowethu ushada ngiyokujoyina ngo1 antikade ukhonza nawe ngayizolo Saturday sekumele ngingayi mina Sunday ukhonzile wena ebese ngihlala mina ngingayi kuyomkhonza uNkulunkulu luphuko lwami usuku ngoba ungcwaba ngeSunday waqale wawukhonza wakho uNkulunkulu sekumele ngingayi mina ngoba kumele ngizongcwabisa wena ongcwaba ngosuku lokukhonza nami ngisayokhonza uNkulunkulu ngizobuya ngikubona fica amakhola asegcwele emshadweni asegcwele ememulweni athi eqhu izindlu ivaliwe uthi laba bantu la mase beshawa uSathane ngempama ibona abaye kuyi sebekhala kuNkulunkulu senzeni enganade ningayanga ukuyomkhonza niyodla amaplate love inkonzo yenu loveli amaqatha amabili neplate nje ulofu ngayo ningixolele ngumvangeli am evangelist ukuthi uNkulunkulu nimenza njalo second best nimenza number 2 eyintweni zenu kuqala into zenu ugcina uNkulunkulu manisajabula uNkulunkulu number 1 mase nikhala kubizwa yena Philippians chapter 1 verse 9 ngifuna ukusheshe ngiqede bazalwane ngifuna ukusheshe ngiqede le ndaba yami sihlupha ngokuthi uNkulunkulu wethu ngisho phambi kwabezizwe simenza bemncane ukhonza uNkulunkulu ongamthembi uyamkholwa lo nkulunkulu kodwa umthembi uyazi ubonakala ngani awumthembi ngingasho nje kuyi1 angithi ukubonti njalo ngenyanga wena ukhokha kwi medical aid 1.5 kodwa makunikele esontweni uphatha u10 rand
ama-policies akha right. Ngisho neyokufa uyikhokhela every month. Kodwa uma ungena endlini kaNkulunkulu uphatha u10 rand, kwaqala kwabiza umnikelo usuya complain. Emshwalenseni wokugula ukhokha u1.5 mase kunikela u10 rand uma usugula ufuna ukuphila manje. Akekho umuntu one medical aid ongalala esibhedlela. Ngeke ungalala unemali yokufa uyibekile ibizwa ngegama. Into yakho uSathane uyayilandela uyayazi. Uma unemali yokufa ekhaya ufuna ukufa kungena. Angikwazi ukuyolala eDibey, anginawo umshwalense awukho. Angikwazi ukungena egarden clinic, anginayo imali yakho. Kodwa wena onemali yakho ngeke kuphela unyaka nezingane zakho ningalalanga. Nisazo ninemthungo nonke nihlinziwe. Nihlinzwa imali yabekwa uwe. Yini lona ongenawo akakazangene esibhedlela uqiqa uphuma ungena ubizwa imali oyibekile. By his stripes we are healed. Qamba manga neBhayibheli uliphethe. Kukushuka ukufa kukushuke beze bethi siyiphelile imedical aid hambe ngwelezana. Kufike kukushuke nakhona ukufa. Sibe siyathe ngegama lika Jesu kuthiwe lona ubiyele umshwalense lo. Ingene engwelezane ephethwe iCovid engwelezana akanawo nemali kuthiwa akangakhokhi. Ungene eDibey ukhokha u10,000 ufa. Jesus. Awungifundela uverse 9 Philippians chapter 1 uverse 9 wakhona. Masiqeda ukufunda uzobe sengihlabelela umama ngidwebele nje lengomade ngicela. Philippians chapter 1 verse 9. Verse 9. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. Awiphinde futhi. Ngikhulekela lokhu ukuba uthando lwenu luvame kakhulu njalo ekwazini nasekuqondeni konke. Sethemba izwi lakho, sethemba ukulunga kwakho nasemini enkulu
Jesu egameni lika Jesu ikamoshantalaya my Jesus Monto kushiente egama lika Jesu egama lika Jesu lithi iBhayibheli esilifunda namhlanje ngicela ukuba mfishane umpostoli uPaul ubhalela ibandla laseFilipi usejele uboshiwe kunesipho ababemphe sona useyababhalela ke mayebhala uyaqala phezulu uyehla njalo uzufika ko verse 6 ezethi khona ngethembile lokho ukuthi owuqalile umsebenzi uzowufeza aqhubeke njalo ehle afike ku verse number 9 ebesethi ngiyanikhulekela bazalwane kodwa ngikhulekela into eyodwa angikhulekela ukuthi nithole imshado angikhulekela ukuthi nithole imoto angikhulekela ukuthi nithole imizi emihle kodwa ngikhulekela into eyodwa ngikhulekela uthando ebese ngikhulekela nokwazi nase kuqondeni konke besizoyifunda yonke sesifike phansi nakho ufunani uthando ebese kuba nokwazi nokuqonda konke ikusiza philento ngoba ayikho into ebhlungu ngokuthi ukholwe uNkulunkulu ongamazi kubuhlungu ukuhamba ukhuluma ngoNkulunkulu ongamazi njengenye indoda endala engake ngahlangana nayo ikhuluma ngesabatha mase sesifike endabeni yesabatha ngithola ukuthi isigcina isabatha for 30 years kodwa ayilazi ngoba uhlulo ukuliqonda eqaleni wacabanga isabatha usuku wangazi ukuthi isabatha ubani waze wadideka noma sekufika umnikazi wasala osukwini yena namanje usesosukwini inkinga ushawe ukungaboni noma sekufika umnikazi walo ukuthi sekuyaphunywa njengoba ngimphambili kwakho ngisesabathweni nakusasa ngisesabathweni Monday ngisesabathweni ngoLwesibili ngisesabathweni yini kanti isabatha ukuphumula uthi uPaula iyodwa into engicela ukuthi uthando nokwazi ngoba ukwazi ukukholwa kanti uthanda awunayo awukwazi ukukholwa uNkulunkulu kanti uthando awunayo and uma ukholwa uJesu impilo yakhe ayilinganisi neyabanye abantu ngoba njengoba ukholwa izinto zakho azizukwenzeka njengezabanye abantu musukopela izinto zakho ngabantu abangakholwa ubusuyikala kanye nawe indlela enihamba yayifana nikenizwe abantu benikhohlisa nikenizwe abantu benikhohlisa bethi abantu abangakholwa izinto ebehambela kahle uthi manje kumhambela kahle ngoba nakhe ehamba ngeBMW ukuthi awukazungene kuyo leBMW njengoba uhalela lesi sitezi sakhe awukazungene kuso uze ukuthi kunjani phakathi ngoba nishayela izandla ngisho abantu befa abaxoxeni baphuma emgwaqeni sebehleka kodwa ekusuka abahleki ngoba yonke into eyenzekayo mayingenalo ulwazi abantu bayafa bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi ma usentweni ungenalo ulwazi uzofa uyabona futhi mawusufa uhamba kamnandi yabo mase kuthatha amanzi uye empophomeni uhamba kamnandi kanti usuye empophomeni ebese nithi abantu abangakholwa baphila kahle bayafa bebulawa ukungazi thina sifani namuntu uboba buka bonke abantu abahamba noNkulunkulu ngisho ungafunda eBhayibhelini akekho umuntu ohamba noNkulunkulu omthole eTamasi and uNkulunkulu ngathi lento wayenza ngokuyazi ukuthi ngeke ukwazi ukuthandaza uTamasi hey ungashumayela mzalwane kulula lokho ungadumisa kulula lokho kodwa mase kumele kuyothandazwa kufuna abantu abaziyo mase kumele kuhlalwe imeni kufuneka umuntu owaziyo ngoba ukwazi kukusiza phi na baningi abantu abalele emabridgini namhlanje bashaya ukungazi baningi abantu abangekho emshadweni yabo namhlanje bashaya ukungazi
baningi abantu namhlanje ozobafica emathaveni ekutshela ukuthi ngibuya khona lapho wakhishwa ukungazi ngoba kubhlungu bafundisa ukuhamba noNkulunkulu ongamazi. Mase kukhulunywa enye into uyibonisa ingaphezulu kaNkulunkulu wakho. Ukuthi maqhamuke enye into uyibonisa ingaphezulu makuvela isimo sasingaphezulu kaNkulunkulu wakho. Yeyilalela uyolethelwa abantu abahamba noNkulunkulu abangakaze bebe nalento wena onayo. Ngeke ngibone umuntu mina bazalwane izulu lina ngimbone ezenkonzweni ehamba ngenyawo. Mina nginayo imoto ngimbone ezenkonzweni ehamba ngenyawo ezodumisa uNkulunkulu ehamba ngenyawo. Ngeke ngibone umuntu mina ekhubazekile eqhuka ezenkonzweni ukhubazekile akumele ngabe uyamblame uNkulunkulu kodwa abaney'nyawo ezimbili basemkhubeni. Ngeke ngibona umama mina esebenza ejaldini ehlupheka ebona umama bangakholwa bedla kahle ehlupheka kodwa umthole njalo ngesonto usenkonzweni uyathandaza ebhasini uyena omayo uyashumayela uyahlupheka unjalo ukorobha ama-toilet kodwa ukhonza uNkulunkulu. Ngoba lo mama ubulawa ukuthi uyazi wazini mama ngazi ukuthi kukho konke kodwa akukho ngaphezulu kaNkulunkulu. Kukho konke akukho kwehlulu futhi ayikho enye into engakhothama kuyo. Ake ngikutshelela uAbednego noShadrach noMeshach abakhulumanga kanye kanti ngeke beguqa. Abashongo kanye kwasho yedwa. Futhi lalela wangeyibona bodwa amaHebheru ayemaningi amaHebheru kodwa kwakhuluma oyedwa bamenanela laba bayi2 bathi asiguqa kodwa aguqa amanye amaHebheru awamazi uNkulunkulu. Sekushiyanani manje ukwazi ukuthi umazi kangakanani lo Nkulunkulu omkhonzayo. Aguqa amadoda impandla zaguqa phansi bama abafana ngoba bathi asiguqa. Mangaka amakholwa namhlanje sikhuleka aphume aye ezintweni zawo aphume ayofuna usizo kwenye indawo mangaki. Bathela uNkulunkulu ngehlazo phambi kwabantu. Yini na ukuthi bazalwana na into kumele niqaphele sengiyathandaza njalo mawuzokwenza into uyacalculate indleko zakho. Every time mawuzokwakha indlu uyayibala imali ukuthi itini izoba ngaka ama-tiles umakhi ukuze ungapheli endleleni ubusuhlekwa abantu. Lapha ekukholweni bazalwane kuney'ndleko zokuhamba khona. Lapha ekukholweni kuney'ndleko zokuhamba ekukholweni akuhanjwa nje ngokwazi akuhanjwa nje ngokuhlakanipha kwakho nangokuthi unemali nokuthi unani. Ekukholweni kunento yakhona oqala uhlale phansi ubala iy'ndleko zakhona uyikhokhe ubuse uyahamba. Ngoba bazokuhleka abantu kade usindiswa last week usuwile ngenyanga ezayo uhlulwa ukubala iy'ndleko. Zibalwaphi iy'ndleko? Iy'ndleko zibalwa njengoJesu before athwala isiphambano wabala iy'ndleko wayikhokha aphi iy'ndleko zakho kweGetsemane. Before kuyothwala isiphambano kwamele kuyiwe eGetsemane kuyokwenzani? Kuyokhokhwa ngoba manje indlela eGolgotha manje ngeke ihanjwe kungakhokhwanga. Manje ukuze kuhanjwe le ndlela kumele kuqale kukhokhwe ngoba mayike wahamba engakhokhanga uzophela endleleni. And ukube wakwaphela endleleni ngaba ukholwa wena. Ukube wakwaphela endleleni ngaba usindisiwe wena. Yakhokha indoda yazi yajuluka ithukuthuku bathe ngathi ezegazi iyakhokha ngoba kuyakhokhwa emkhulekweni kuyabhenkwa emkhulekweni ngoba mawusu uvelelwe isimo akuthandazeki. Lo muntu okhuluma la uboshiwe boshwe ngisho ngamaketanga kodwa uzothi ngikhulekela ukuthi bazalwane uthando nokwazi nokuqonda konke kusho umuntu oboshiwe utshela abantu abangaphandle.
ukuthi le ndawo le ihanjiwa ngokwazi ukuthi ubani omkhonzayo. Mawuke wazi ukuthi ubani omkhonzayo uhamba ubhayiziswa abantu nje, awuhambe wethuswa nje. Zithi Izaga chapter 28 ababi bayabaleka noma bengaxoshwa ilutho. Umuntu ongakholwa make kwandiza isikhova nje sekuphuma imali ekhaya. Kwanqamla inyoka nje sekumele kuphuma imali ekhaya. Awunanga uThekwane sekuphuma imali ekhaya. Yini indaba wathuswa zinyoni? Inkinga akazi, ukwazi akazi, uthuswa nayizinyoni. Kuphuma imali kuyobhulwa. Kubhulela uThekwane, kufuna ahambe ephi uThekwane ubuya ndiza. Funa ndiza. Uthuswa yini? Ngoba mawungakholwa unovalo. Enhlizweni yomzalwane akwazi ukuhlala ifear nefaith. Kufuna ukuhlala into eyodwa phakathi kwefear nefaith. Akwazi ukuhlala kokobili. Okungcono asikhulume nje bazalwane. Asikhulume iqiniso. Niyakubona lokho esikugqokile. Sikugqokiswa uhulumeni hayi ngoba khonto esiyisabayo. Mina sengisho mina. Sengisho mina. Yikho nokujova ngiyoboshwa ngentambo ukuze ngijove. Angisho ukuthi ungajovi wena. Wayihlonga ungajovi ukuthi inkinga ngiyazi. Ngase ngimshumayelayo, ngase ngimkholwayo, ngase ngihamba naye. Uma ngibhale kuyilist yabantu abahamba ngo2021, let me go. Wangesaba hlonga ukuhamba ukuthi indleko ikhokhiwe baba, indaba ilungisiwe. Ngoba ngase ngibulawe iyo lento ngijoja ngayo. Iyodwa sengiyathandaza. Iyodwa into engiyikhulekelayo. Ngikhulekela ukuthi nibe nothando. Ngoba kuthiwa uthando bazalwane. Uthando la ukunothando khona. Okunothando khona. Bawunothando. Noma kuthi usuhletshwe enkonzweni kwaze kwathiwa khona amakhono ahlaliswa ukuthi uhletshiwe usehleli phansi. Jesus. Kwasuke kwamithi ingane yami imithiswe uwe usehleli phansi. Ngoba abazalwane sebeyangihleka usehleli phansi. Hayi kwasuke indoda yami yaqonywa isithatha omnye umfazi sehlala phansi. Uwena yini kanti olandela umfazi ngoba indoda ithandele. Ingoba umazi uNkulunkulu omkhonzayo. Ukuthi nalowo mama ongene ngewinda ngakhahlelwa ngeguza aphume ndiza. Ukuthi awumazi uNkulunkulu omkhonzayo. Uhlulwa ukuthi awumazi. Kodwa mawungamazi yilokho engikukhulekelayo namhlanje. Ukuthi kuwo wonke umuntu ohlezi lapha esitulweni abe nokwazi. Aqonde nothando. Le ndaba yakho uyabona bazalwane. Khona into ongeke uyithola. Ayikho into okwazi ukuyithola uma ungakwazi ukuthethelela. Ngoba uma ungathetheleli nothanda unalo kanti uthando luyabekezela. Uma ungathetheleli khohlwa khona into oyoyithola kaNkulunkulu. Phela listen kukhumale bazalwane fikela ashumayele njengoba kushumayela uhloko kodwa akaxhawulani nondlanzi. Akakhulumisani nondlanzi. Uzothela abazalwane ngomoya omubi wokungathethelele khona. And izinto mawusukholwa ziyakubuza ukuthi ungubongaka. And uma ukholwa uma umazi ngempela uNkulunkulu kukwenza mama usheze ube nesibindi kuzo zonke izimo. Nendoda ke yangikhulisa abazalwane yangikhulisa kabuhlungu. Angithi yangishonda kanti yangithanda. Ngibone mase ngihlangana nezimo. Asikho isimo emhlabeni engathi sengiyasesaba. Ukuze akufundise futhi uNkulunkulu ukuvova ngalento azokukhulisa ngayona kuvova ngayo. Ngeke ukwazi ukuthethelela ngaletha abantu abazokwendelela. Uyangibona ngimi khona. Uyangibona? Ake ngabuka ibhokisi lengane yami. I-firstborn yami la. Ngedate okumele ilethe ijazi ekhaya ngabuka ibhokisi la. Phambi kwa ngathi mangima phambi kwebhokisi ngangakhuluma ukufa till today.
ingoba ngathi bangibuka ibhokisi ngabuka ibhokisi ngabuka isidumbu ngathi okuphakathi ongaphezulu kwama cancer ongaphezulu kwama HIV ongaphezulu kwama COVID-19 ongaphezulu kotshwala okubambika anezami nama-drugs aqeda mkhona ongapheli kwalokho kodwa ngeke ukwenze lokho uma uzifuna wazi ukuthi mawusuka la namhlanje ekhaya lakho wena okhulumayo izinto zonke inhloshwa uwe ngesu izinto zonke ishintshwa mina wangifundisa ubaba wami ukuthi mawungenawo umuzi uhamba uyowakho uthi uNkulunkulu lakuzoba nenkamelo nokuthi masulakhile ukusufaka ifurniture osofa bala kusho wena akwenza lokho hlala emzini wakhe ahamba ngawukwenza ngokukholwa ngathi la kuzoba nomuzi wami la umuzi wami kushintela la elala nomaphi la sethiwa ilale khona kodwa ngakhuluma sengiyathandaza ngoba yonke into ayikhipha leyo kuya ngokuthi uyikhiphe ukholo ubani uyikhiphe ngoba lento ayikhiphile izobuyisa lithi iBhayibheli bangaphuma obolile ngomlomeni ngoba babuya ngokubolisa wena sesiyahlandaza yini Paul ukhulume kanje awufundele ivesi lokugcina sibaningi sinamabandla uthi uJesu khona ikhathi eziyofika lapho kuyogcwala khona inqwaba emhlabeni yabayokwenza nezimbangaliso kodwa niyobabona ngani ngiyithele ngoba ubobuka umuntu ohamba noNkulunkulu bazalwana izinto zakhe azenzeki njengento ze-microwave makufika umfana nje la ivula ibandla edayisa amanzi lingagcwala ngenyanga ezayo adayisa amafutha lingagcwala ngenyanga ezayo lingabe selima ama-BM ngonyaka ozayo ngabe seli-triple kodwa uma ufika ungaphethe manzi ungaphethe mafutha uphethe uJesu kuphela kuzophela iminyaka wena ufuna ukwakha ibandla likaNkulunkulu ngoba izinto ezingenawo uNkulunkulu ziyashesha kube khona ku amen lapho ngoba niyabathanda labo bantu Jesus njengoba ulanje ushiya isipakpak sakhe osikhiphela u250 kodwa thina sihohlongwa size kuwe sizokubeka isandla mahala free of charge sithi hamba ukholwa kwakho kuphilise ngoba ngeke uphiliswe yimi kodwa uzophiliswa ukukholwa kwakho lona simkholwa siyamazi niyobabona ngeyithelo akakwazi ukushumela kanti uyedelela akakwazi yebo uyababeka abantu izandla bayawa kodwa uyedelela yebo siyambona impela uyanithandazela niyayithola imisebenzi kodwa inkinga yakhe akalawuleki siyezwa impela ukuthi imanga ziyenzeka kwamprofeti namafutha akhe lawa ngo2 litha ayasebenza kodwa hey izingane zabantu ziyaphela hayi angiphiki ubishop unibeka kanye izandla izinto zenzeke ebese kunika lesi sipakpakwana kodwa hayi ubishop wakho uphakeme ukuze nithole izithelo zokulunga ezitholakala kubani kuJesu izithelo zokulunga ebese nihamba ningabahlukile emhlabeni umama kwamakhelwane ongakholwa ufana nawe nikhuluma kuze kuthule kuthi ubani ozothula nikhuluma nonke emsebenzini uneconsi baneconsi abangakholwa nawe uneconsi bathuswa izinto nawe uyethuka angivali iBhayibheli isithandaza usathana nje obukholwa phela uzokwethusa ngoba akanazo ezinye izinto azenza uyethusa obuza uEliya wakwethusa uEliya esayibulele 450 wafika usathana wazomethusa uthi uJezebeli
uma lingashona kusasa ilanga mabenze njalo uNkulunkulu mali ngashona ikhanda lika Eli wabaleka uEli uthuswa uSathane kade ebulala abantu kodwa uzothuswa umama nje uzokwethusa uSathane njengoba usuka la enkonzweni vele ufica ingane yakho isibulela iTV soqala uyabona ke le ndaba yakho kuyenkonzweni usekubuye kanjani kuye enkonzweni uthi kade ukuyifasting ka 7 days ufike kuwe emsebenzini hambe yohlala ekhaya uyakwethusa mangena endlini nihlezi nonke ngigijima abazalwane neze njani mangena ngigijima athi niyethuka nonke nethuswa yini umuntu othukile noJezebel wayethukile uzothusa umuntu naye wethukile ngoba uzokwethu ngoba uSathane uyayazi into oyiphethe uhlwa ukuthi wena uyazi ukwazi kahle uphetheni ukwazi kahle udangerous kanjani ukwazi kahle ukuthi uhlulwa yilento oyiphethe ukuthi ingozi kanjani uphethe imopho ukorobhe edolobheni ema-toilet athi uSathane she is dangerous ngiyamazi lo uthi uhamba Nkosi yami ungasebenza athi uSathane kodwa ngiyamazi kuke kwafika imessage bazalwane kwathiwa uXaba enisebenza naye eDlamini umisiwe kwathiwa umisiwe emsebenzini ngathi uXaba kathi lo ufofothwe ngishumayela kwathiwa ngathi mina kumama uShobede akwazi ukwenzeka lokho ngathi can't be lo baba usihlonipha kabe eBhasini masishumayela njengalanga uDlamini ngathi akakwazi lo baba ukuhlala ekhaya noma ngaba akakholwa kodwa kumele abuye sengishilo ngathi akakwazi ngithengiswa next kwathi ubuyile emsebenzini athi hayi akakwazi yini ngangikhuluma kanje engikhuluma ngaye ngiyamazi wathi akube khona ukukhanya namhlanje ilanga liyaphuma ngezwi lakhe ngiyamazi engikhuluma ngaye wahlukanisa amanzi nolwandle kwahlukana akufani ngiyamazi engikholwa uye ulengisa umkhathi ngiyamazi engikholwa uye wafa wavuka ibadlali beminyawo angikhulekela ukuthi nibe nemali angikhulekela nibe namabhizinisi angikhulekela ukuthi niswenke kahle kodwa ngikhulekela into eyodwa phezukwaleso simo phezukwalezo ingane ezidakwa zonke zo5 ekhaya kodwa ume phezukwaso uthi abashumayeli laba bekuzwa abantu ushaya ingoma nabe ngake ngayishaya ngelinye ilanga ngayicula mama ushezi ngama khona la ngathi hakekho njengawe njenganawe nongalinganiswa nawe phakathi hakekho message ikhuluma into ekhona kodwa usuyizwile kodwa ungayinaki sengizobiza ubaba eze ngaphandle abo Thixo ake